Ngiyabingelela kuzo zonke indawo la kufinyelela khona imeseji ye-First Great Commandment ngithi, ukuthula makube kini nomusa weNkosi yethu uJesu Kristu ube nani izikhathi zonke zokuhamba kwenu. Obingelelayo ngumama Madube. Ngixolise kancane indaba yekhwalithi, umkhathi wakhona nje ungenye indlela plus nokushuda angikakabi nezinto ezifaneleyo zokuthi ngishude, kodwa ngiyethemba ukuthi uBaba wethu osezulwini ukubhekile lokho futhi uzosiza. Nani bantwana bakaNkulunkulu la enihleli khona, la enihleli khona, niyazi ukuthi okufanele ukuthi nikuqakathekise kakhulu yizwi. Yes, ngikwenzela abantu, into eyenzela abantu kufanele ibe yinhle, ibe yikhwalithi, kodwa ngiyacela ukuthi kwalesi khathi nikwamukele kunje, nimamele kakhulu imeseji engisuke ngiyiletha ngaleso sikhathi. Ngoba ukuhlala nemeseji kunzima, kodwa uma uyihambisa kubantu kubalulekile. Okubalulekileyo kimi ukuthi imeseji ifike kubantu. I'm not doing business, ngidlulisa izwi njenge-messenger ukuthi izwi lifike kubantu njengoba ninjalo. Okunye engizokuxolisa kakhulu umsebenzi waseSwatini bekufanele ube khona ngeyi-7 zikaFebruwari awusabanga khona. Isizathu sokuthi ungabi khona ukuthi kuye kwashonwa kusihlobo salo muntu obe-prepare lo msebenzi, waba busy kakhulu ngokulungiselela umngcwabo. Kwagcina seku-late ukuthi ayolungisa indawo la esiyokhonzela khona. Niyazi into ze-family, kufanele ukuthi ngesikhathi sobuzima ubambisane nayo nenze yonke into nindawonye. Then ukuthi eyolungisa la ebekufanele singene khona bese kunzima, kanti nemali yokuthi eqashe abantu abazobheka leyo ndawo beyilungise bekunzima beyingekho. Kodwa-ke bakhona abanye abazalwane baseSwatini abaye bangithinta abekufanele ukuthi befike kule ndawo bathole ukuthi umthandazo usukhanseliwe, imvuselelo yayi-7 zikaFebruwari isikhanseliwe ngoba ikhanselwe kuyi-Wednesday. Then kusele i-Thursday ne-Friday, i-Saturday kufanele ukuthi kube yiloyo mthandazo. Then bathe bekuzwa lokho bafisa ukuthi besondele eduze bencedise besize la nala. Ngabaxhumanisa-ke ukuthi behambe beyofika khona. Then babhizi bayalungiselela kumanje, bayenza kahle kakhulu. Babambisene nomhleli wemvuselelo onguye omema abantu, wafuna nendawo la esizobe sikhona. Siyabonga kakhulu kubazalwane baseSwatini abaye basondela basiza la nala ukuthi imvuselelo ibe yimpumelelo, abaye basiza futhi financially. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde ngizibongele mina ukuthi abazalwane basizile. Siya-appreciate-a usizo lwenu ukuthi nami ngikhone ukufinyelela ukuyafika eSwaziland. Noma ngingasafikanga kodwa uhambo luse-on, ngisazohamba futhi. Ngiyabonga kakhulu, kungumsebenzi omuhle lowo kakhulu ngoba ngingedwa ngeke ngikhone, kodwa nginabanye ngizokhona ukukwenza lokhu ngoba ekuhambeni kwami kuyafuneka ukuthi ngibe ne-assistant engihamba naye, ngingahambi ngingedwa, ngibe nomuntu engizohamba naye. Kodwa kunzima ngesinye isikhathi ukuthi umthole umuntu ovolontiyayo ukuthi singahamba sonke. Kube khona ovolontiyayo kodwa uthole ukuthi akanayo imali yokuthi angayofika lapho. Kuyabe kufanele ukuthi uzame ukuthi ngikhuphuke naye mina. So konke lokho nje kuyisibongo engisibongayo kini, nizizwe nibongekile noNkulunkulu osezulwini ubhekile futhi konke enikwenzayo. Namhlanje bengifisa ukuthi ngikhulume ngencwadi engake ngayiphupha, incwadi le bekunguJohane 4. After ukufunda le ncwadi ngizokhuluma nge-false prophet, ngilokhu ngiqhubeka ngikhuluma ngabaprofethi bamanga nabefundisi bamanga ukuthi banjani, ngoba kuthiwa bafika kithi bembathe izikhumba zezimvu kodwa bona beyimpisi eziphangayo. So konke lokho kufanele ukuthi nihlole umoya umuntu akhuluma ngawo, nihlole umoya womuntu othi uthunywe nguNkulunkulu, nihlole umoya womuntu osebenzela uNkulunkulu. Nami nginje ngoba ngivula umlomo ngikhuluma kanje, hlola, nihlole. Hlola umoya engikhuluma ngawo, ungayamukeli konke, hlola.
ongaku-understand-iyo ubuze uzwisise ukuthi ngikhulumele kukuphi. Ngiyajabula ngoba bakhona abanye abantu abafakayo amavesi, befake izincwadi besho ukuthi lokhu kusho ukuthi, lokhu kusho ukuthi. Ngiyakhumbula ensukwini ezidlule ngike ngakhuluma ngendaba yesabatha. Bakhona abaphawulileyo ukuthi isabatha, ukhona ophawule ngokuthi isabatha beliyisithunzi sakho konke okuzayo. Liyisithunzi sokuzalwa kweNkosi uJesu, ibe khona, ibuse, ibe yinkosi yesabatha. Uphawule ngaleyo ndlela. Then ngaba nendlela yokumphendula. Uma ngakhuluma ngakho manje kungasuke kuthatha isikhathi for i-topic engikuyo, kodwa ngisazobuyela ngiphendule leyo nkulumo leyo ukuthi yebo, uyinkosi yesabatha. UJesu uyinkosi yakho konke okukhona emhlabeni, hhayi inkosi yesabatha kuphela. Kodwa kusho futhi ukuthi lolo suku ungalugcini usuku lwesabatha, akusho lokho. Ngoba imiyalo iyishumi, awukho owakhishwayo kuleyo miyalo. Njalo imiyalo le eyishumi uJesu uma ekhuluma ngayo, Matewu 5, iyakhuluma ngayo ukuthi angizange ukuzochitha imithetho, kodwa imiyalo. Ephinde ekhulume ngayo ayiqambe one by one leyo miyalo. Mase ufika futhi kuMatewu 19, uyakhuluma futhi ukuthi ukuze udle ifa lombuso gcinani imiyalo yami. One of imiyalo isabatha, kodwa ibakwazi ukuthi ligcinwa njani. Ungoni, Phawula ungcwelise lolu suku, ulwenze lube clean. Akunandaba nokuthi uya-attend inkonzo ngesabatha or attenda ngaliphi usuku, akusho lutho lokho. Kodwa-ke zigcine ube ngcwele. Uze umuntu ethi hhayi akufanelanga ugcine isabatha. Yini e-wrong? Kumnandi yini ukona ngoba lolo suku lumiselwe ukuthi ungoni, ulungcwelise lube clean. Okay, uma ulugcina, nama lugcina nenza kanjani? Ngoba ukulugcina kungoni. Ulugcine luhlanzekile, lu-clean, ungaxabani, ungalwi. Ufundise nengane zakho ukulugcina lolo suku. Kungabi nento ekuphazamisayo nje ngesabatha, ungabi nenkulumo ezimbi ngesabatha. Yikho ukugcinwa kwesabatha. Kodwa umuntu uma ethi kuyisithunzi salokho okwakuzokusa, yebo, kuyisithunzi salokho, kodwa yini oyi-avoid-ayo ukuthi uligcine isabatha, ngoba isabatha ukuligcina kwakho yikwenza kahle ngalolo suku, ungalumoshi. Kukhona ukuzigcina ngcwele, kukhona ukugcina usuku lube ngcwele. Kube usuku lwe-holiday ukuthi awenzi lutho, uyaphumula. Njengama-holiday esinawo emhlabeni, angisho ukuthi angithi kufanele ukuthi leyo holiday either uyahlala ekhaya ungasebenzi noma uyaya emsebenzini kodwa ubhadalwe double. Kodwa kubalulekileyo ukuthi lolo suku ulwenze lube usuku olubalulekileyo, ungayi emsebenzini ngalo. Okusebenzisa ngalolo suku kufanele ukuthi akubhadale. Kufana kanjalo nesabatha ukuthi lolo suku ngolwakho, ayisilo lukabani. Ngolwakho lo nkulunkulu lokudumisa uNkulunkulu, lokuyihlalela nje ukhumbule ngaye, ukuthi uyangena enkonzweni ngoMgqibelo or awungeni, it's up to you. Okwamanje ngicela ukufunda nje le ncwadi ngayiphupha bekuwu-4 October 2023. Kwathiwa vula uJohane 4, ushumayela ngayo. Ngangisephusheni, ngashumayela ngayo, angeke ngikhulume ngakho namhlanje, kodwa ngizokhuluma ngakho kwelinye ilanga. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokunye. Ngashumayela ngayo from kuJohane 1, ngaze ngafika kuJohane 20. Ngilokhu ngikhuluma ngayo, ifundwe, ngiphinde ngiyishumayele. Ifundwe, ngiphinde ngiyishumayele. Ngizoshumayela ngayo ukuthi ngangizizwa ngisithini uma ngishumayela ngisebuthongweni. Then kuvesi 21, yathi siqhubeka kuvesi 21, yayithi uma ifundwa ngiyimamele. Kodwa uma sekufanele ngiyichasise, ngangikhuluma ngezindimi. Khulume ngezindimi. Ifundwe futhi, uma iqeda ukufundwa sekufanele ukuthi ngiyichasise, ngiyihlaziye, ngikhulume ngezindimi. Baze yaya ekupheleni kwayo, ilokhu ifundwa, kodwa uma ngithi ngiyayichasisa kuvele ngikhulume ngezindimi, ulimi lwami lugoqeke lulodwa nje, ngikhulume ngezindimi. Ngingazi kodwa ukuthi ngikhuluma ngezindimi ngithini.
ngoba kakhulu bengisasemusha kule ndima ngoba ngasho ukuthi ngiqale ukwamukela uJesu, ngiqala ukuthi ngiyakuvuma Jesu, ngizokusebenzela futhi. Bekungu-2022 ngo-August. Leso sikhathi bese kungu-2023 ngo-October, ngisafundiswa kancane kancane izwi likaNkulunkulu nokuthi kuhamba njani. Umsebenzi obokufanele ngiwenze bengisawufundiswa, kodwa kungakashiwo ukuthi ngiphumele phandle ngiyoshumayela. Futhi bengingazi ukuthi ngizophumela phandle ngishumayela ngale ndlela engishumayela ngayo. Engeke ngikwazi ukuthi ngathembisa uNkulunkulu sengiphume emzimbeni, ngasho ukuthi ngicela unikeze i-last chance ngiyoshumayela. Kodwa ngangikhuluma lokhuyana ngifisa ukuthi ngiyeshumayela ngaleso sikhathi ngifuna i-last chance. Ngesikhathi sengithola i-last chance ngibuyela emzimbeni, azange ngafisa futhi ukuthi ngaphuma ngiyoshumayela. Ngangizoshumayelani nje ngingakhonzi, ngingazi futhi nokuthi yini okumele ngiyishumayele. Ngahlala kanjalo until 2022 August. So ngaleso sikhathi ngiphupha le ncwadi, ngangivele ngisenhlelweni ngikhuluma noNkulunkulu, kodwa ngangizitshela ukuthi ufundisa mina kuphela. For ukuthi ngiyoshumayela ngangizenzela nje lapho kumediya ukuthi sengithe, Nkosi ngiyakwamukela namhlanje uthe ngikwenze ngizokwenza. Umsebenzi wakho okufanele ngiwuqhube ngizowuqhuba. Ngangizishumayelela uma kufanele ngishumayele ku-Facebook, ngizwe kusithi ngikhulume ngaleso sikhathi. Kodwa ngikhulunyiswa ukuthi ngizwe ubuhlungu emzimbeni wami, kuningi okwenzekileyo. Ngizwe ukuthi manje kufanele ngi-accept-e le nto le eyiyo engayibizelwayo, kodwa ukuthi kufanele ngiphumele ezweni njengamanje, ayibe kungakafiki kimi. So leyo ncwadi yafika, ngithe ngifika kuleyo vesi leyo, ngakhuluma ngezindimi kakhulu. Ngicela ukuyifunda ngiyichazise kancane before ngiye la engifuna ukuya khona. Then ku-verse 21 uthi, no, ngizoqala ku-verse 20 ethi, okhokho bethu babekhulekela kule ntaba, nina-ke nithi iseJerusalema, indawo lapho kufanele kukhulekelwe khona. UJesu wathi kuye, sifazane, kholwa yimi. Isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kuBaba nakule ntaba naseJerusalema. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Khona isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abakhulekayo nabaqinisileyo beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Uthi anisayi kukhuleka kuleya ntaba. Lesi isambulo lesi ukuthi anisayi kuyakhuleka ezintabeni. Akusabalulekanga kakhulu ukukhuphuka izinhlane niyokhuleka. Abakhuleka kuNkulunkulu abakhuleke ngomoya nangeqiniso. Iqiniso alibe phakathi kwakho. Uma ekhuluma uPawulu uthi nibophe izinkalo zenu ngeqiniso. Nikhuleke iqiniso libeka njengesinye sezikhali zikamoya. Ukhuleka kuBaba, uJesu uma ekhuluma la, akakhuleke ngomoya nangeqiniso, hhayi ngamanga, ngomoya nangeqiniso. Yikho ngithe ekuqaleni, hlolani umoya. Noma ngizokhuluma kanje, umoya lo engikhuluma ngawo uhlole. Uthe zami ziyalazi izwi lami, ziyangizwa. Mase zingizwile ziyangilandela. Uma ubhaphathizwe egameni likaJesu, wamukela umoya egameni likaJesu Kristu, wamukela umoya oyingcwele. Uyalizwa izwi likaNkulunkulu ukuthi leli liphuma kuNkulunkulu, aliphumi kumuntu. Kodwa ungabona umuntu ezifunela yena udumo, akuphumi kuNkulunkulu. Ukukhuleka kuNkulunkulu uyakukhuleka ngomoya nangeqiniso. Anisayi kuyakhuleka kubonjelele, anisayi kuyakhuleka kuboSinayi, kodwa uzokhuleka ngomoya nangeqiniso. Wena self uyoxhumana noNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, usebenzisa igama likaJesu. Anisayi kukhuleka kuBaba, kodwa nizokhuleka egameni lami. Isho njalo incwadi. Uxhumane noNkulunkulu through Jesus Christ, the Son. Eyathandwa uNkulunkulu wathi, wena uyindodana yami ethandekayo, njalo ngithokozile ngayo. Then le ncwadi iqhubeka ithi,
uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Owesifazane wathi kuye, ngiyazi ukuthi uMesiya uyeza, othiwa uKristu. Nxa esefikile yena, uza kusitshela konke. Ngoba uJesu eqeda ukumtshela manje ukuthi kwenzakalani. Intombazana le isho ukuthi naye umoya wafika kuyo ukuthi kanje kulotshiwe ukuthi uyeza uMesiya onguKristu. Mase efikile uzositshela konke. Kodwa okungafiki kuyo ukuthi ngoba sekhuluma manje ukuthi okhulekayo uzokhuleka ngomoya nangeqiniso. Shuthi uqalile sengitshela konke na. Uthi kwathiwa yena uzositshela konke. Kwaripota nakuyo ukuthi kungenzeka nguye uMesiya ngoba kwathiwa yena mase efikile uzositshela konke. Silinde yena uMesiya. uJesu mayephendula uthi, nginguye mina engikhuluma nawe. Ngaleyo nkathi bafika abafundi bakhe bamangala ngokuba ekhuluma nowesifazana. Nokhu akubangakho owathi kufunani na, noma ukhulumelani naye na. Owesifazana wayeseshiya imbiza yakhe waya emzini, wathi kubantu, wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Kungebe nguye uKristu na? Owesifazane wayengafuni ukuthi afakaze kakhulu ngokuthi ubone uKristu, kodwa wahamba wathi kungabe nguye yini uKristu lo ongitshele konke engikwenzileyo na? Nabafundi bamthola ekhuluma nentombi. Yabona umuntu ongakaze umbone ekhuluma nentombi nje beyithuku indlela ingxoxo yakhona. Mhlambe kubo kwafika ukuthi mhlambe uyashela or wenzani. Kuthiwa akukho umuntu owambuzayo, kodwa bamangala ukuthi khuluma nowesifazana kwenzakalani. Then kuthiwa intombi yaseSamariya esekhulumile ukuthi kungabe nguKristu na, izani nizombona. Ku-30 la ithi baphuma emzini beza kuye. Kusenjalo abafundi bamncenga bathi, Rabi, idla. Kepha wathi kubo, nginokudla engikudlayo eningakwaziyo nina. Ngiyadla mina, kodwa anikwazi ukudla engikudlayo. Khumbula kwathi kukhulunywa le ncwadi, kukhulunywa ngalezi zinto, mina ngangilokhu nginjani? Ngikhuluma ngendimi ngisephusheni. Kufundwa le ncwadi le. Yayifundwa ngiyizwa njengoba kanje. Ngihluleke ukuyichaza. Mangithi ngiyavula umlomo ngiyayichaza ngivele ukukhuluma izindimi. Kanti le incwadi le sazofika isikhathi ngiyidemonstrate. Uthi kusenjalo abafundi bamncenge wathi Rabi, idle. Wathi kepha wathi kubo, nginokudla engikudlayo eningakwaziyo. Base bekhuluma bodwa abafundi bethi, ukhona yini omlethele ukudla na? uJesu wathi kubo, ukudla kwami kungukwenza intando yongithumileyo, ngifeze umsebenzi wakhe. Ukudla kwami kuyikwenza intando yongithumileyo, ngiphinde ngifeze umsebenzi wakhe. uJesu mayekhuluma kuyikudla kwakhe lokho. Lesikhathi ngiyayiphupha le ncwadi, ilokhu ifundwa kanje. Mina kufanele ngiyichaze, ngihluleke ukuyichaza. Kodwa ngizoyichaza namhlanje. Ngoba le ncwadi ngayidemonstrate. Kuthiwa bemncengela ukuthi ukudla, kodwa washo ukuthi kunokudla engikudlayo mina. Kuthiwa basibuza ukuthi kudla kuni lokho, ngabe udlephi? Engqondweni yabo wasebecabanga ukuthi ngoba simthole ekhuluma nentombi yaseSamariya, kungenzeka le ntombi imnikezile ukudla na. Kodwa wabona okusezinhlizweni zabo ngoba uJesu wayengumprofethi, wayekhona ukubona into esenhlizweni yakho, akhulume ngayo. Ngesinye isikhathi nginokuzwa nami abantu mangikhuluma bethi, uze waphendula izinto ebengihlala ngizibuza zona zisenhlizweni yami. Ngesinye isikhathi nami kuyangifikela ukuthi mangishumayela, especially mangishumayela live, ngiyakhona ukuhlola okusenhlizweni yakho ngikuphendule same time. Angihloli kahle kahle, ngiyalethela ukuthi manje ungunguna uthini noma uyangabaza noma wenzani. Uthini, uzidla uthini, unambuzo muni ngalesikhathi. Ngiyakhona ukuthi ngiwuthole, ngiwuphendule ungawubuzanga loyo mbuzo. Noma ngikhuluma manje ku-podcast, noma ngikhuluma ngila ngikhona anytime.
Uma ngivele sengikhuluma ngento zikaNkulunkulu, ngiyakhona ukuhlola okusenhlizweni yakho, ngikuphendule khona ungakakakubuzi. So ngiyayi-understand-a leyo nto ukuthi abefundi baba nokuzidla ngaphakathi bezibuza ukuthi ngabe yikuphi ukudla, ngabe ukuthethephi? Bengakaphomiseli, wabaphendula wathi, ukudla kwami kuyikwenza intando engithumileyo nokufeza umsebenzi wakhe. Ngalesi sikhathi ngiyobe ngikhuluma ngezindimi, kwafika ukuhlupheka engangihluphe, vele ngangivele ngihlupheka, kodwa kwase kunganeno, kwabuya kwaphela lo msebenzi engangivele ngiwusebenza, i-piece job le yokudiliva omagazini kanjalo, bathini, i-merchandising naloko nje, ukuhambisa amagazini emashophu. Kwabuya kwanqamuka, ngahlala ngingasebenzi. Ngazitshela ukuthi kunencwadi engike ngayiphupha ethi ngizoyenza intando kaNkulunkulu ngifeze umsebenzi wakhe. Ngazitshela ukuthi this is the time, nami ngizofuna ukusuthiswa yile nto yokuthi ngifeze intando kaNkulunkulu ngenze umsebenzi wakhe. Ngitshela ukuthi ngathi ngihlele ngilinde ukusebenza umsebenzi kaNkulunkulu, ngapha ngilambile, anginakho nokudla, anginayo nje into engizoyenza okuthiwa nayi ngiyokudla. Lasho izwi lathi, Vuyani, ngokuthi uzoyenza intando kaNkulunkulu ufeze umsebenzi wakhe. Irenti uzokhokha ngani? Leso sikhathi ngangingenamali yerenti. Kunelungelo yini ukuhlala endaweni yomuntu ongenayo irenti? Ngathi cha, umoya ongcwele lo okhuluma nami. Pho uzoyenza umsebenzi kaNkulunkulu nentando kaNkulunkulu, intando ewuthumileyo njani ungenandawo yokuhlala? Ngastaka impendulo manje. Ngathi akusekho engakwenza. Wathi hamba utshela abantu ukuthi ngithe beyakhe, bebe nezindlu la abahlala khona, bebe nemizi yabo, bebe nekhaya labantwana. Nawe ukwenze lokho. Awukwazi noma ungashumayela njani, uzame ukuthi ulunge njani, uma ungenakhaya kini, ungelakhaya labantu bakho, awubi ne-peace. Ugcine usuwela ezilingweni, usuyenza izinto ezi-wrong. Awukwazi ukuphila ukuthi ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu ungakhokhanga irenti. Lo muntu uma engafika la ekuxoshe, ngoba indawo yakhe phela uya-investa la, ekuxoshe uzothini wena? Ngasaka nami anginayo indawo yokulala and ngibona angakafanele ukuthi kuthiwa ngalala estradini mina. Kuyinto enzima kakhulu, kodwa anginayo phela imali yerenti kuzongiphusha ukuthi ngiyelala lapho. Wathi limukisa abantu ukuthi noma engakholwa njani, sekungenzeke awe uma engenandawo yokucamelisa ikhanda, njengoba uJesu washo ukuthi nina ningcono ngoba ninendawo yokucamelisa ikhanda. Ngisho nezinyoni zinezidleke, namakhanka, izimpungushe zinemilindi la ezingalala khona, kodwa indodana yomuntu ayinandawo yokucamelisa ikhanda. Into ebuhlungu kangaka yokungabi nendawo yokucamelisa ikhanda. So uma uwumuntu usiba namandla, iba nendawo yokucamelisa ikhanda. Ngaphendulwa leyo nto ngesikhathi ngikhuluma ngani, ngokuthi ngizoyenza intando kaNkulunkulu, ngifeze futhi umsebenzi wakhe lo angithume wona. Sengizinikele, sengizimisele, ngaboniswa ubungozi bokuzimisela ubungenandawo la ozohlala khona. After leyo nkulumo leyo, ngabona ngabazalwane bengithengele enye i-grocery engangispenda like abo-3 months. Ngabizwa nangumngani wami futhi ngakwenza i-piece job mangikhumbula kahle. Ngayenza i-piece job ngakhona ukuthi ngikhokhe irenti ngaleso sikhathi. UNkulunkulu uma sekuphendulile wakukhulula kuleyo nto, uyakhona ukuthi akukhulule ekuse ku-next step lapho wayengifundisa ukuthi kufanele ngenzeni. Kodwa akashongo ukuthi ngingenzi intando yakhe, ngingafezi intando yakhe. Namhlanje ngikhuluma ukuthi ngisesimeni sokuthi ngifeze intando kaNkulunkulu ngokukhuluma lokho akukhuluma, ukuthi kuhlele njani kuwe or kwenzakalani kuwe mangikhuluma or ukusiphi isimo njengamanje mangikhuluma. No, akusho lutho kimi. Manje okushoyo kimi ukuthi ngifeze intando kaNkulunkulu, ngenze umsebenzi kaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu lifike kubantu. Okukhona kimi ngalesi khathi ukuthi imeseji kaNkulunkulu angipha yona ukuthi ngilimukise abantu ngabaprofethi bamanga, is the time yokuthi ngiyidlulise.
ngoba niyafa kodwa niyi kuNkulunkulu, ngoba niholwa ngabantu abambathise okwemvu, kodwa bona bezimpisi eziphangayo. Niyobabona kanjani? Kuthiwa nizobabona ngokwezithelo zabo. Abanye baphendulela i-scripture, abanye njalo ngokusho kaMathewu, incwadi kaMathewu 7, ithi nizokubona kwemisebenzi yabo, izithelo zabo. Ngoba bazobe besisho bethi, Nkosi, Nkosi, thina besikhipha amadimoni, sikusebenzela. Konke besikwenza ngegama lakho. Ngisho ngithi anginazi mina. Abanye babekhulumela ivangeli, bekhulumela for ukuthi kubhenefithe bona. Ngishumayele kanje, ngishumayele ukuthi kubhenefithe mina. Ngenze nezinto engazithunywanga nguNkulunkulu. Fakani imeseji, ngizonithandazela mina. Nifake nemali, nihlanyele, kuthiwa yini, i-seed. Nifake ne-seed. Akukho wrong, yes, ukufaka i-seed makufanele. Kodwa mangingashumayeli ngakho, mangingaspeshalayizi ngakho ukuthi kufanele ukuthi ningifakele imeseji bese niyanithandazela kwenzeke. Yes, ningayifaka imeseji, nifake nemali, ngithandazele kwenzeke, ngoba sengifake into eyisithixo, eyimali. USathane sengingene wahlala waba yisithixo, waba ngumoya, kwaba nomoya kaSathane kuloko. Khumbula ukuthi mawungikhonza mina, linguJesu, ungangikhonza mina. Ngingakunikeza yonke imibuso oyibonayo ngoba iphiwe mina, ngiyakhona ukuyinikeza noma ngubani. USathane mayebona ukuthi uyamkhothamela, uyakunikeza, uyabuya yena ekunikeza amandla wokuthi kudunyiswe wena ngokukhipha kwakho lezo zithixo ezikhothanyelwayo. Ungabhekisisa abantu abathweleyo nabantu abakhonza izithixo, izinto zibahambela kahle kakhulu. Why zibahambela kahle? Uthe ngiphiwe amandla futhi ngiwanikeza noma ngubani ongikhothamelayo, kodwa abanasabelo embusweni wezulu labo bantu. Abanasabelo embusweni wezulu. Bheka, uhlole umoya kulabo abakuholayo. Ungavumi konke. Uthi ngiyakubona ngezithelo zabo. Bakhona abanye abantu esibabonayo la ngezithelo zabo ukuthi lokhu abakukhulumayo nabakushumayelayo, yes, bashumayela iqiniso. Kodwa izithelo zisho zithi cha. Ubona ukuthi yibo laba beshiwo yiNkosi uJesu ukuthi niyakubaze ngezithelo zabo. Yibo ababeshiwo yiNkosi uJesu ukuthi bazothi Nkosi, Nkosi, besenza lokhu nalokhu ngegama lakho. Mina ngithi anginazi. Vele labo bantu abaziwe embusweni wezulu, abaziwa nguJesu, ngoba bazenzela okodumo lwabo, for okwenzuzo yabo. Umhlaba lo ayisikhaya lethu, ikhaya lethu lisezulwini. Ungabona engathi sengikuphoqa ngeminikelo ukuthi unginikelele. Angeneliseke ngalokhu enginakho, lokho kuyiminikelo okufikileyo kimi. Yes, akufanele ngikwamukele futhi kungenelise kunjalo, noma mhlawumbe ziningi izinto engizifisayo, akungenelise kunjalo. Ngoba lo mhlaba ayisikhaya lethu, ikhaya lethu lisezulwini. La emhlabeni siyizihambi, sidlula, sabekwa ukuthi sidifithe uSathane, sibe ngabantwana bomfazi, abantwana baka-Eva abazokwazi ukuthi sishaye ikhanda lenyoka, silibulala inyoka ewuSathane. Kodwa thina manje senza intando kaSathane. Bathandwa, ngicela ukuthi siqhubeke siya ku-part 2 wale ndaba engikhuluma ngayo. La bengiqala manje umshini engishuta ngawo awusavumi ukuthi ngiqhubeke ngale ndawo. Ngicela ulandele ku-part 2, ngiyeza.